Siyakhumbula bazalwane uSathane kwincwadi kaJobe evela kuNkulunkulu. uSathane mayibuza uNkulunkulu athi ubuyaphi, uthi uSathane hayi cha mina ngiyabusa emhlabeni. Athi ngisuka le nale emhlabeni ngiphethe. Abese uNkulunkulu athi hawo unengceke yami uJobe. Athi uSathane cha uJobe ungayiphindi indaba yakhe. Kuverse 9 uthi ingaba uJobe umkhonza ngeze yini uNkulunkulu? Athi awumbiyelanga yini yena nendlu yakhe nakho konke anako kumasayidi wonke. Seyizwe leyo mpazalwane uthi nemfuyo yakhe yandile emhlabeni, ubusisile umsebenzi wezandla zakhe. Seyizwe leyo uSathane lo ukhuluma kuNkulunkulu. Uthi wena uJobe umbiyele kumasayidi wonke, futhi awubiyelanga yena kuphela, ubiyele yena nomndeni wakhe nezintanazi. Seyizwe leyo mpazalwane ngicela ukubuza, asithi lana mhlawumbe kunesicabha esila, kunesicabha esila, kunesicabha esila, kunesicabha esila, baziwu4 icabha. Uma umuntu efuna ukuconfirma ngempela ukuthi zonke le icabha ayikhiwe, yini ekumele ayenze? 18. Mina azama ukuyivula zonke kanjani? Mina azame lokho ayengala ethi uSathane mayibuya kuNkulunkulu ethi wena uJobe umbiyele kumasayidi wonke. Into ayishoyo ukuthi ngizame kumasayidi wonke. Akubeneki. Ingaba uJobe kusaba. uJobe kahlala kusaba usenza lento. Susa lento ke. Lamazi ngakhuluma ngalo ngoba uSathane mawufunda incwadi yaMahebheru chapter 2 verse 15. iBhayibheli lithi into uSathane abamba ngayo abantu babe beyigcela zakhe ukwesaba ukufa. Abantu basaba ini? Ukufa. Besaba nje yingoba abayazi lento uNkulunkulu awayizwa ukuthi ikhuluma ngoSathane, eyikhuluma ngoJobe. Abayazi ukuthi uNkulunkulu maseyibiya abazalwane wenza isimanga kuba ngathi yabukisa. Uthi kuzanywa ngani kuzanywa kubiyele ngisho izingane zakhe. Uthi kuze manje abiye kuze kubiyele ngisho izintanazo imfuyo yakhe. Indlela uNkulunkulu abiya ngayo. Sengithi bazalwane mawukuthi izingane zikaNkulunkulu, mawukuthi amkhethe uJesu ngibaphakathi esenze. Ukosaba kuphela ezinhliziyweni zethu. uNkulunkulu ayikho inhlobo yokubiya bazalwane engadluli inhlobo yokubiya kuYezulu. Ayikho bazalwane. Sengathi ukwesaba konke kungaphela. Ayibazalwane sithobise namakhanda ngizovula ngomkhuleko nje masizongena kwesifundo sanamhlanje. Ngithi angishele lo mazwi phambi siqale. Singathobisa nje amakhanda. Kwasenothando olumangalisa kakhulu. Sofunda ngosilizi lakho. Siyacela Nkosi kakhulu ungathi awusincede sibe nako ukuqonda Nkosi konke sikufundayo. Imiyalezo Nkosi osiphathise yona ilizwi lakho Nkosi liyamangalisa ngoba apha Nkosi sidiwana nento efunwa nguwe, sidiwana kusenqondo yakho. Cela usincede Nkosi sizithobe zethu ingqondo, sithobe Nkosi indlela thina esibona ngayo, kungene Nkosi indlela ekubona wena ngayo. Siyacela Nkosi yezulu kakhulu. Sicela ngegama leSu Kristu eNazaretha. Amen. Bazalwane, mina mangishumayela ngithanda ukufundisa. Ngizobuza bazalwane imibuzo, ningesabi ukuphendula ngoba nithi i-divine service. Siyezwana bazalwane? All right. Ngicela ukubuza umbuzo oqala. Masicabanga iqala isikole esingane. Masicabanga bangani bami isikole esincane njengesikole esidala lesi. Sonke nje sesikoleni. Masicabanga yini
into efuna umuntu wonke la emhlabeni. Into nje wazi ukuthi manga ukuthi umuntu yamnika lento, yayaza ngabonge angajabuli. Yini yazi ukuthi ifuna umuntu wonke. Ngoba uphaka ukuthi eqala ngizilana. Imali. Bazalwane. Yeah. Athi yabona okay. Kodwa athi ngizi isikole esidala besiyothini. Khona kwefamisile bazalwane nithini nangale impendulo. Imali. Bazalwane uyazi bakhona bayifuna imali. Abantu bangisho nokuthi umuntu bayamthenga ukuthi enze ukuthi athi cha. Ngiyabonga. Umuntu abonge siyabona leyo. Kodwa ikhona into engeke izibombe ngisho na umuntu oyedwa. Yazi nabantu abavela engiyazi imali yaxabanisa imali enze ukuthi ayingithathele le imali. Andingaboni bazalwana abantu. Umuntu nje ngibona yahlupeka umuntu wasemakhaya hayi cha indaba yemali umuntu uyabona ngomva inkingi. Kodwa ikhona into engayazi ayibonge. Bakhona mhlawumbe umunye uzothi hayi izingane abantu babonke abantu bafuna ingane eziningi. Bakhona abantu omunye uthi angifuni ngisho neyodwa ngisho bakhona. Abanye umunye uzothi mhlawumbe umshado. Bakhona abantu bathi angifuni ukushada. Yini into efuna umuntu wonke? Iyodwa bazalwane. Iyodwa. Ayi lena yebo. Ungena umbuso ezulu okay. Bakhona abantu abanye impendulo right le kodwa ayilona iqiniso. Bakhona abanye bathi awufuna umbuso wezulu. Athi ngiyibambe bazalwane. Ake siyele incwadi yamaHubo chapter 16. Sibone into abayifuna okay, uthi ngiyokugcina. Yebo. Uthando. Okay. Uthando sesiyasondela. Kodwa la into abayifuna abantu bonke injabulo. Nalabo bathi bafuna imali ngoba bathethe imali izoletha ini? Injabulo. Nabafuna ukushada ngoba bathethe ukushada izoletha ini? Injabulo. Nomunye ufuna ingane bathethe ingane izoletha ini? Injabulo la ekhaya. Sayizolana bazalwane. Amen. Wonke umuntu akekho umuntu ngathi awufuna ukujabula. Ayekho umuntu athi angifuna ukujabula nje umuntu loyikhaya nje akekho. Ngisho nomuntu ongibulalayo. Kuthi ikhungile ingo akusingoba akasafuna ukuphila usuke engafuni ukuphila kulesimo sekusona sokungajabuli wonke umuntu efuna yini injabulo kodwa naye kodwa into ethida kakhulu yize injabulo kuyinto efuna umuntu wonke bancane kakhulu abantu abanayo baba uyazi injabulo iyona nto efuna abantu bonke abantu kodwa uthi ize ifuna abantu bonke kodwa abantu abanayo banjani bancane kokho nje emotweni abantu nje ngisho ngena lutho abantu bathukuthele nje mawukuthi yashayela uhlangana nomuntu nje buka nje ngobuso obuqinile mawukuthi mhlambe home affairs umuntu ubuza into encane akuhleze uthathe sisabo uyabona nje ukuthi umthukuthela nje okumangalisayo bazalwane ngempela angikhuluma into eningayazi injabulo abantu abanayo kodwa wonke umuntu ayifuna injabulo kenziwa yini ukuthi abantu beyifune bonke kodwa bangabi nayo abantu ayisibuyele incwadi yamaHubo bekuthe amaHubo bangesho all right ayisiboneni bazalwane amaHubo sizoya ku chapter 16 bazalwane ngiyayithanda kakhulu le verse ngoba liveza imfihlakalo yomhlaba. Yabona bethu abantu bayazi yonke lento. amaHubo chapter 16 verse 11. Ithi iBhayibhile ngizo-eda la ekuqaleni ithi Jehova uyakungazisa indlela yokuphila. Ukugcwala kwenjabulo kusebusweni bakho. Intokozo isesandleni sakho sokunene kuze kube phakade. Sayizolana the English ithi thou will show me the path of life. In thy presence is fullness of joy, and at thy right hand are pleasures forevermore. Lithi iBhayibhile injabulo itholakala ebukhoneni bukaNkulunkulu. Sayizolana bazalwane. Bangakho abantu abaziyo mayithi ufuna injabulo athi ngisefuna uNkulunkulu. Bancane siyabona leyo nto kodwa iBhayibhile abazalwane iBhayibhile indlela elithembeke ngendlela iqine ngayo liqine ngisho ukudlula lokho lesimekubona ingakho uJesu elokuthi kulula ngisho ukuthi ukudlula umhlaba wonke nokuthi kudlula iphansi encane ezwini lawo uNkulunkulu mayithi injabulo itholakala yena ayikho indawo yothola kuyona so abantu abanayo abayifuni kwindawo right vele into uma ufuna indawo wrong ngeke uyithole sayizolana bazalwane
uyithole. In fact, ungakuphume umhlamba sithi sekhaya uphume uphethe iBhayibheli ugqokise nje wangigqokile uthi hey yazi ngisayejabulweni ke manje yangempela. Ukuthi hawu hey sangangishilo ukuthi ubabsamka ziyamshiya kodwa manje sihambile ngempela. Ejabulweni uphethe iBhayibheli kanjani? Lento engukufa abantu yena bathi kusemnandini. Sayizona bazalwane. That is why injabulo siyithola kwi-presence ebukhweni kubani kukaNkulunkulu. Uyazi hey yazi mntanami ngisakhuluma ngisathi ungisondezele ibhodi ngifuna kahle khona ngifuna uyibhala la. Ngisakhuluma nje. Yazi bazalwane inencwadi esinazo lebandeni umoya wesiprofeti. Uma ufunda incwadi kule incwadi education page 124. Lapho Illinois uyakhuluma ukuthi injabulo ukufisa injabulo uNkulunkulu ukufaka inhliziyo yomuntu wonke. Sayizwa leyo nto. Wabe sesithi uNkulunkulu wabe sesithi uyaqhubeka Illinois uthi yebo siyabonga. Uthi umuntu indlela uNkulunkulu amdale ngayo umdale ngendlela yokuthi injabulo umuntu akakwazi ukuyithola kwenye indawo ngaphandle kukaNkulunkulu. Sayizwa leyo nto. Indlela umuntu ayiyona. So indlela adalwe ngayo akwenze ngenye indlela. Sayizwa leyo nto. Amen. Umuntu udaliwe nguNkulunkulu ukuthi umuntu angakwazi ukuphefumula kephi phansi kwamanzi. Njengokuthi umuntu angakwazi ukuphefumula phansi kwamanzi, nakanjalo umuntu angakwazi ukuthola injabulo ngaphandle kaNkulunkulu. So umuntu angayigcina kwindawo zonke injabulo yazi ayithole. Mayingekho kubani uNkulunkulu. Kazwakala bazalwane. Amen. So ngamanye amazwi umuntu omusha nomuntu omdala noba umndeni futhi mayethi ngifuna injabulo ngifuna intokozo. Into iproject yakhe ekumele ayenze kumele azibuze ukuthi ubukho noba ipresence kaNkulunkulu siyithola kanjani. Sayibona leyo bazalwane yona project esimele ngoba ungaba nayo yonke into mayingekho le injabulo ayikho. Injabulo njani ayikho bazalwane. Na ipresence kaNkulunkulu la into esiyifunda namhlanje ukuthi ipresence kaNkulunkulu siyithola kanjani. So banana sobuka nje izinto ezimbili kuphela and then ngizovala ngifuna ukukhuluma isikhathi eside. Sobuka izinto ezimbili asambe sencwadi kaJohane. Sobuka izinto ezimbili kuphela nje ukuthi ipresence kaNkulunkulu siyithola kanjani. Asincwadi kaJohane chapter 15 verse 10. Asiyebazalwane. Manje presence into esifunayo ubukho bakaNkulunkulu. Kambe ubukho bakaNkulunkulu sikufunelani? Ngoba ubukho bakaNkulunkulu kuletha ini? Injabulo. Umuntu wonke sonke silapha bazalwane. Sonke sila sinento common esifunayo injabulo. Okay. Asincwadi kaJohane sesifikile bazalwane. Amen. Hey, nafika kuqala kunami. Kodwa bazalwane sengifikile. Selejwayelanga iBhayibheli mane kanjena. Okay. Lana uJesu ukhuluma nabafundi bakangisakhumula incwadi yaJohn 15 ile wayebatshena khona ukuthi manje hlala kimi nami ngihlala kimi ngiyakuthela ithele sakhumbula. Yes. Manje bayibuza bona inhliziyweni uthi hawo sizokwenza kanjani isiloku esihleli kwena singahlala kanjani kwena. Then uJesu waphendula umbuzo abangakhulumanga ngomlomo. Verse 10 uthi uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lwakhe. Sayizwa lento bazalwane. So uJesu masifuna ukuhlala kuyena othandweni lakhe kumele sigcine ini bazalwane? Imiyalo yakhe. Uyazi bazalwane mawufuna uNkulunkulu uba naye ngempela. Ubukho bakhe buloke bukhona emndenini ekhaya. Bube khona futhi nawe. Uthi uNkulunkulu gcina imiyalo yami. Gcina ini? Imiyalo yami. Ingakho uJesu mawufunda incwadi kaJohane chapter 8 ku verse 29 uthi ongithumileyo unami. Ubaba akangishiyanga ngoba ngenza ngazo zonke izikhathi lokho okumthokozisayo. Sayizwa leyo nto uthi ipresence kaBaba ihamba nami ngoba njalo ngenza into emthokozisayo Baba. So bazalwane masihlehla emnyelweni kaNkulunkulu siyahlehla ebukhweni bukaNkulunkulu. Masihlehla ebukhweni bukaNkulunkulu sihlehla kwini? Kwinjabulo. Bazalwane singaleyi
Singayimisi lento bazalwane. Masihlehla kumyelo kaNkulunkulu. Siyahlehla kubukho bakhe. Masihlehla kubukho bakhe, yini sihlehla kuyona? Injabulo bazalwane. Seyizwe leyo nto? Yogcina umuntu eyibulele. Athi angijabulanga njani. Azi ukuthi yini kodwa nje kunento esishodayo mhlawumbe nje angivele nje ngiyikhuke ngifi. Seyizwe leyo nto bazalwane? Umyalo kaNkulunkulu. Yingakho siyakhumbula ngesikhathi uNkulunkulu engenile ezweni laseKanani namaSirayeli wabasiza bawisa indongo zaseJeriko. Mawufika kuchapter 7 incwadi kaJoshua lapho bayahluleka kodwa kunqoba nje isizwe esincane ayi babuya begijima abanye sebefile uJoshua uthi akwenzekeni inkosi. Wakhuleka uJoshua kaze kashona ilanga amadoda akhulekayo. Yavela impendulo yathi kunento eyenziwe uSirayeli. Kunento abayiphethe ngamela bayibona. Bakhulile isivumelwano. Siyibona leyo nto? Wathi kuNkulunkulu futhi mayikhuluma kuJoshua kuverse 13 uthi futhi ngeke ngibe nani unless niyasusa phakathi kwenu leyo nto le eyisinengiso phambi kwamehlo wami. Siyizwa lento bazalwane? So ipresence kaNkulunkulu siyithola ngokuthi bazalwane sihlehlise ezimpilweni zethu izinto ezimnengayo uNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane? Bantu abasha nabantu abadala. Umuntu omusha uzoyophuza. Yazi njengobephuza uzithenga yini azoyithola mdala wami? Injabulo ngisho. Baqala idakamizwa sitshela umdini injabulo. Ajolo omunye lokho ephinga ngamanye amazwi elokho elala engathini engashadanga. Uzama ini injabulo. Kodwa bazalwane injabulo oyithola ukuthi uphule intando kaNkulunkulu ingamanga iyona injabulo. Awukwazi ukujabula usukile entandweni kaNkulunkulu usuke kubukho bakhe. Akwenzeki bazalwane. Manje omunye ungibuza mhlawumbe before ngisho lento ayisifunde linye ivesi bazalwane. Niyongibuza mase sifunda le verse continue ngibuza yona inhliziyo zenu. Ake sibukeni incwadi iZaga chapter 8. Zaga chapter 8. Le verse bazalwane ngikathi ngilibuka ngalibukisisa ngathi ha kune verse enje. iZaga chapter 8 sesifike iverse 36. Siyafunda bazalwane. Zaga chapter 8 verse 36 ithi iBhayibheli lana ongangifumani uyona umphefumulo wakhe bonke abangizondayo bathanda ukufa. Sayizwa lento bazalwane? Nge-English ithi he that sinned against me wronged his own soul. All they that hate me love death. Sayizwa lento bazalwane? Ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu umuntu owenza isono uzilimaza yena. Sayizwa leyo nto bazalwane? Ngoba isono siyasusa kwipresence kaNkulunkulu ugcina ulimele khonjabulo. Makusuke futhi ubukho bukaNkulunkulu kusondela ubukho bukabani? BukaSathane. Khona ke bazalwane ngibuza la athi awu ngisho nomprofeti indoda yaziyo Asafa owayibuza lento kuSpm 73. Umunye obuza ukuthi awu kodwa kwenzeka kanjani ke manje brother Samka ukuthi abanye abantu siyawabona bengamazi uNkulunkulu bengamthanda kodwa kubonakala ngathi basajabula. Naku nje siyabona abanye bedlula behleka zizosho mhlawumbe ingane abangani bethu siyabona besemateksini beyophuza kodwa bejabulile. Angisho kunjani? Yenziwa yini bazalwane? Ngithanda ukuthi suke besadla ibait. Siyazi ibait udobo. Angisike abanye mhlamba ke badobe. Ukubona mayodoba inhlanzi. Awuyi nje uphethe uhuku kuphela ngisho. Ihuki lento obamba ngayo inhlanzi angisho. Ozibulala ngayo. Kodwa ukufa mele ukufihle. Seyizwa leyo nto ukufihla ngento owaziyo ukuthi inhlanzi ziyayithanda. Siyibona leyo nto futhi mazisadla lento eziyithandayo zibonakala ngathi zisajabulile. Zisajabulile lokho ziyadla. Yathina sisakhula ngangidela udobo sasidinga ngithenisa mina udobo ngangithenisa isinkwa ngifike isipumbu kanje sisipumbu manje sibe uround beke isifakeke manje la kuwo ngihliseke manzini. Ngangizibona inhlanzi la ngoba sifisha ukuthi sasidoba kumanzi aclear ayelwana. Thothi ngiyazibona inhlanzi ebathi ziyajabula ngempela bazalwane. Zona zingaze sizitshela ukuthi ngizozipha ukudla. Zithi lo muntu uyasithanda. Kanti mina ngizofuna
uyibulala. So lo wezidla udobo, kuyothi ngokuyesadla. Ungene kwenye ifish nemlomeni ungena ekhanda. Idonsi fish. Sayile nibazalwane? Yeah. Kodwa ngesikhathi sadla ini udobe ngathi kumnandi. Yeah. Umuntu bazalwane oyijabulisa ngesono. Na kanjani usadla udobo? Usadla udobo. Iwuki ngempela futhi izofika. And uJesu ingake ezila emhlabeni uzosusa kulolu dobo. Ngoba uJesu ayibona iwuki thina siyibona ngisho njengenhlanza siyiboni. Usathane yazi ukuthi akekho umuntu ongayekufeni ekubona kanje. Ingakho ukufa uyakwemboza. Akwemboze ngendoda enhle. Akwemboze ngotshwala. Seyibona into zakubazalana ngempela. Afika umunye awu kodwa awu yazi lapha enkonzweni inkinga ukuthi yakumele ke sigana abantu abangaphozi la enkonzweni. Kodwa yazi lo bhuti indlela alunge ngayo futhi unange ezinye ikhathi ngamanye amasonto la enkonzweni. Seyibona nje uzidathi bazalwane uNkulunkulu akethe iqiniso asikhuluma ngani iqiniso. uNkulunkulu uyasithanda. Yeah. Ngamanye amazwi awukho umthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu awudalele ukuthi ulethe ungathokoze enhliziyweni zabantu. Sayizwa leyo nto? So yonke into yomthetho kaNkulunkulu iyona ewubest ukuletha injabulo kubantu. So mawuqhela emthethweni kaNkulunkulu sekaqhela enjabuleni. Lokho uyayifuna. Yeah. Yazi mawufunda kwenye incwadi Adventist Home page 67 zoyisho nje English bese ngiyito le. Ithi to unite yourself with an unbeliever is to put yourself on Satan's ground. Ithi you grieve the Holy Spirit and forfeit his protection. Ithi kuyihlanganisa nomuntu ongakholwa okuyibeka abazalwane la usathana khona. Yeah. Umoya ngcwele yamhlubuka futhi nendlela yokuphusele ngayo so uyayisusa. Sayizwa nobazalwane. So yabona uzibeke la kusathana khona futhi awusena protection. Ziningi ezingenzeka lapha bazalwane ngafa ngisho ukufa. So akukho ukujabula ekusukeni entandeni kaNkulunkulu. Umuntu angaphuza ndaphuza sitshentshela ayesizibuze. Umuntu omusha akazibuze ngempela yinjabulo enjani abantu bayemaphathini bayenjabule yinjabulo enjani le ukuthi kuze ngijabule kumele ngiqale ngingabikho semqondweni wami. Lento ayitsheni nje iyodwa ukuthi kushuthi lento kuyona injabulo ngoba kuze ngijabule kumele ngiqale ngiphume emqondweni wami. Kufana ukuthi umuntu alethe amaplate athi nizweni ukudla la kodwa ngiphambi ukuthi nize ukudla awuthi ngiqale ngikudabise kuqala. Ufuna uyazi ukuthi vele ukudla kumbi. Manje mase udakiwe vele nqoba yonke into. Seyibona leyo nto? So usathana unjalo nje. Ayikho injabulo basesonweni. Buza uSolomon. Mawufunda kwincwadi uMshumayeli chapter 2. Ufunde nje wonke nje ngothola isikhathi. uSolomon lapha wazinikeza iproject uthi othi ngihlehle nje kuNkulunkulu. Ngiyithola ukuthi yini engingayithokozisa ngayo. Mawuqala into awaqala ngayo uSolomon uthi waqala ngotshwala. Uthi ngaqala ngaphuza iwayini. Ayikho inhlobo iwayini engayiphuzanga. Mawuqhubeka uverse 4 uthi ngathola yonke into ngathola imfuyo. Ngandisa amahlathi. Ngatshala inhlobo ngeinhlobo zezihlahla ezithela zonke izithelo. Seyizwe leyo nto uthi ngayitholela ngisho amadami. Kukuhle sengakuwe yilezi zonke abantu abayifisayo. Uthi uSolomon mangisuka lapho ngabutha isiliva negolide. Yeah. Uthi ngathola ingcebu nezingcebukazi. Uthi ngayitholela ngisho nabantu abaculayo. Seyibona leyo nto? Angisho abantu bayibalalela ukuthi abantu balala ngigqumeni. Thembele osomnandi. Angisho kanjani? uSolomon wayengamlalela eradioweni wayicula la endlini yakhe. Yeah. Ashayisha somnandi isidinga agojiwe bashintshisane kanjalo. Kodwa egcineni uthi uSolomon yize leze uthi ngathola izancinza. Siyabona leyo nto bazalwane eziningi kulabo abathanda kulabo abazalwane usathana ababambe ngocansi. Uthi uSolomon ngathola inhlobo yonke abantu abanye base-Egypt abanye bakuphi ayikho lento ayilethi injabulo. Uthi mase iqedile eyibona yonke ingaze ngadlala ngesikhathi.
uthi mase isixwayisa incwadi uShumayeli chapter 12 uthi nasi isiphetho uthi akugcinwe ini uthi akesatshwe uNkulunkulu kugcinwe imiyalo yakhe sayizona bazalwane kusho umuntu okuthole konke angisho manje asile sizama ukuthola konke mase uzwa ngomuntu othole konke uthi lento ifunayo ayijabulisi kwayile othi uzoyithola ozitshela izokujabulisa mina nganginayo ngisho ngaphezulu kwaleyo yangijabulanga into yangijabulisa mase ngibuya kuJehova sayizona bazalwane so ukujabula kutholakala ngenzeni ini thando kaNkulunkulu gcinene imiyalo kaNkulunkulu imiyalo kaNkulunkulu yabazalwane yindlela yani yokuphila sayibona leyo nto fana nokuthi asimhlambe la isekhaya kwami ungene ngithi la ekhaya akenziwa kanje kanje kenziwa kanje nakanje yini ngikunikeza yona umyala ngisho kodwa nakhona futhi ngikunikeza indlela yokwenza la ekhaya ngisho indlela yokuphila so umyalo uNkulunkulu sesinikeza ini indlela yokuphila so uNkulunkulu sinikeza kanjani injabulo uthi asibonise ukuthi siphile kanjani masuka kule ndlela kaNkulunkulu yokuphila bazalwane sisibizela inkinga ingakho le verse esifundile amaHubo 16 verse 11 aqale ngendawo ethi Jehova uyakungibonisa indlela yokuphila abanye abantu indlela yokuphila bayithatha kuphi ko generations uthi yazi ngiyithanda le ngubo ngibona ngqono ukugqoka ukarabo ngiyithanda le nto bayenzayo angisho kunjalo siyithatha kuma TV siyithatha abanye abayisho umsasazo uthi hayi umsasazo radio wathi sayibona leyo nto yazi into ethile belenze kanje umsasazo kuyazi mina umsasazo ukhoze esithi bazalwane ukudlala lokho indlela yokuphila siyithola kubani kuJehova umamegezini noma kothishara ezikolweni bele sithemba umuntu esimaziyo ngempela ukuthi uyasithanda omunye athi hayi ngizoke ngithole nje ubangani bami bangikhula nawo babengazani babengaxhumananga nezulu ayikho indlela yokuphila bayakubonisa yona na ngiyafisa ukusho lokho bazalwane mayenza lento lebhale la vele ifa inkingi ngoba uzohluka kubantu abaningi siyazi leyo nto ngoba phela lithi iBhayibhile mawufunda incwadi kaIsaya ku55 kuverse 8 uthi uNkulunkulu imicabango yami ayiyona imicabango yakho yabona lento ayifani yakho imicabango uthi nendlela yami ayifani nendlela yakho uthi njengoba izulu liphakeme ngomhlaba nemicabango yami iphakeme kuneyakho so indlela uNkulunkulu abona ngayo izinto ayifani nendlela umhlaba ubona ngayo so mase ushintsha wena wenza lendlela uNkulunkulu akubonisa ngayo uzokwehluka kakhulu so bazalwane akafuneka umKristu angizukwenza ukuthi ngoba kuzokwenza ngihluke kakhulu mina ngigqoka kanje ngoba vele ngiyazi mangigqoka kanje ayingiloko uyabona nje ngiyangena kwi-fashion bazalwane ngempela uNkulunkulu efashion njengoba ihlukile nje ngamanye amazwi uthi he's out of fashion le gama lithi fashion ukuthi yinto ejwayelekile yinto ethandwayo kuleso sikhathi kuleyo ndawo ifashion leyo so uNkulunkulu mayethi mina ngihlukile uthi mina ngiya out of fashion vele mawulandela mina uzoba out of fashion yezona bazalwane ngayo yonke into manje umuntu ozosaba ukuthi mina ngeke ngimlandele uNkulunkulu ngoba kodwa ngiyimpathe ngoba shithi vele ngeke uzomlandela uNkulunkulu vele that's why bazalwane amen now ayisingene indlela yesibili ngithetha ukuthi manje eziwuthangisho zokuthola ubukho bukaNkulunkulu sifunela ngihamba ubukho bukaNkulunkulu sifuna ukuthola injabulo sifuna ukuthola injabulo bazalwane engiyithanda lethi ngifuna ukuqala ngimbuze ngayibhala asemincwadi yaMateyu 28 you know bazalwane siloke njalo silikhotha leli verse kodwa kunento esingayibhini sengisengizenza baba hayi take yazi ngingamdala ukuthi iBhayibhile uvela uthi udedela kancane kuhamba amapage amaningi ngitsala ngitry la kodwa phela kuhamba ngokujwayela sesifikile bazalwane all right asizweni le ndaba bazalwane verse 20 uJesu okhulumayo ngizofunda nje le part ekugcina verse 20
uthi bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Sezona bazalwane uJesu nangu la ethembisa uthi nginani. And siyazi ngokwesifundo sethu ukuthi masineshow ukuthi uJesu nathi siyazi ukuthi enye into yini enye sinayo futhi injabulo. Uthi nginani hayi izinsuku ezithile, hayi ngesabatha kuphela, izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. Ngamanye amazwi injabulo yosuku nosuku kuze kube sekupheleni. Ngiyayizwa leyo nto. Kodwa kwakwenze njani uJesu akhulume lento? Njalo siyalikhotha leli verse. Sithi uJesu nathi uthe ngizoba nani ngenze ngishiye. Siyabona lo but yini ithini condition verse 19. Uthi ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhabhatise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. Abesibhekani ke manje nginani. Cela ukubuza kozana ngokulama verse amabili esiwafundile ukuze sithole ubukho bukaJesu yini ekumele siyenze. Yini eyozalana nizwakala futhi yini ekumele siyenze sithole ubukho bukaJesu la. Angisho sesidlulile ukugcina umyalo. Khona into ayishoyo la. Senza abanye abantu abafundi ngamanye amazwi yini leyo? Ukuvangela ukwenza umsebenzi wakhe ngamanye amazwi. Ukwenza umsebenzi wakhe uJesu. So ipresence kaJesu siyithola ngani? Ngokwenza umsebenzi wakhe bazalwane. Yeah. Ngokwenza nini? Umsebenzi wakhe. uJesu siyithola njani ipresence yakhe? Iqale ku verse 20 la ku verse 19. Yeah. Ngokwenza umsebenzi wakhe. Nakubula abantu amavesi avamile ukusetshenziswa njalo. Omunye mhlawumbe esebenzisa u-Exodus chapter 3 verse 10 la uNkulunkulu ethi kuMoses impela ku verse 12 lo uthi uNkulunkulu kuMoses impela ngizoba nawe. Siyibona leyo nto uthi hamba impela ngizoba nawe. Into yathi uNkulunkulu bazalana uthi yoba nani kodwa kayithathi ku verse 10 la uNkulunkulu amthuma khona uMose athi Mose hamba uye kuFaro. Siyibona leyo nto without ukuya kuFaro you forfeit in the presence. Kama yamazi maungenze uNkulunkulu akuthime yona nobukho bakhe futhi awufuni yablahla. Ezakala bazalwane ubukho bukaNkulunkulu sibuthola ukuthi senze lento uNkulunkulu asithume yona. Njengebandla bazalwane sithunyiwe. And makuthi sifuna ukuba nenjabulo njengebandla kumele senze into esithunyiwe. Yeah. Bazalwane anayazi niyibone lento ukuthi amangalisi mawufunda incwadi yezenzo uthola abapostoli mawufunda izenzo chapter 5 ku verse 40 bayashawa base badedele lithi iBhayibheli ku verse 41 ukuthi abaphuma behamba bejabula abantu baqeda kushawa. Yeah. Lithi iBhayibheli bephuma benjani bethokoza bethokozela ukuthi babalele ukuthi bafanele nabo ukuthola uhlazo ngenxa yegama likaJesu. Umuntu esiqeda kushawa cabanga ukuthi lezi zinto bazalana asiziboni ngendlela eziyiyona. Ukubona umuntu mayishaya emphakathini asithi ushawa isikepe angisizibona ikepe. Cabanga ubalo umuntu lephuma esikepeni ayiphuma esikepeni esindileke aphume ejabula. Into iBhayibheli bazalwana uNkulunkulu esibisa iBhayibheli iBhayibheli lisifundisa ukuthi abantu abathi abayindlela ethile baziphatha ngendlela ethile ngezimo ezithile. Siyibona leyo nto. Abantu abanormal ngezimo ezinzima wenza umuntu ushaywe noma ufele noba yini yabo normal people bayakhala bathini bathukuthele. Then iBhayibheli isivezele futhi elinye iside mase kungenelele izulu empilweni yomuntu. Side elingajwayelekanga athi umuntu ebanje beyichaza nje umdala nje ngesifundo athi umuntu nibonke kuyopha nimanibuka into ayigqokile kubovu ushayiwe kodwa yajabula bayizivalela bakhuleke. Yini abenza bajabule kunje ingoba bane presence kaNkulunkulu. Why bane presence kaNkulunkulu benza umsebenzi wakhe. Ngikhumbula umpostoli uPaul ulethiwe phambi kwa-Agrippa mawufunda incwadi kaZenzo chapter 26 kukhulunywa lapha ngo-Agrippa ukuthi uAgrippa wangena egqoke izinto ezinhle
kuthiwa ekhasa abantu bazalwane yabona nje ama-bodyguard amanye kuthiwa wangena with great pomp ngokuphakama okukhulu Agrippa ekabonde ngayo ngena isikhulu manje hey bantu beqeda ngena Agrippa kathi uPaul akeze balandela uPaul namashini ney'mpahla seyigugile kade boshiwe ahamba ncane namashini namaketanga wahamba waqala ukukhuluma uvula umlomo kuverse 29 maseyivala inkulumo yakhe uthi bengifisa Agrippa ukuthi wena nalabo futhi abangizwayo njengoba ngikhuluma babe nalento enginayo nami ngaphandle nje kwala maketanga kuphela into enginganifiseli yona amaketanga kodwa lento enginayo ngiyanifisela cabanga isiposho sisho kanjalo kwinkosi lento ayinayo umbuso ePaul bazalwane yiyo le mawuhamba noJehova injabulo ke ingabikho awuzujabuliswe ngoWhatsApp nani kunento lokhu iphuphuma nje ngomthombo bazalwane siyayincisha ngokungawenza umsebenzi wethu njengebandla uNkulunkulu usiphe umsebenzi ake sifunde ivesi cishe yilona vesi lokugcina leli kodwa ngithe cishe Titus chapter 2. Titus chapter 2. Ifuna bazalwane sibone nje kafishane yazi ngokuNkulunkulu nje vezithuba soloko sifunde bazalwane ngemishini yethu ngoba uma into ezithuba kumele sizenze makuthi sifuna ukujabula ngempela sinimyela uNkulunkulu bese sisathi ukuthi yini uNkulunkulu afisa siyenze ngoba ipresence ubukho bukaNkulunkulu sibuthola hayi bazalwane ekuthini mhlambe yabona nje mawukuthi ngiyiphoyisa ekujafeni igebengu yabo mawukuthi nguthishala ekumeni nama-student akuyona leyo nto nje iyodwa engitholisa ini ipresence noma ubukho bukaNkulunkulu iyazwakala leyo bazalwane ubukho bukaNkulunkulu ngiyakuthola mawukuthi ngithi ngiyiphoyise kodwa ngibe ngisenza lento siyabona leyo bazalwane ngithi ngiyini ngiwuthishala ngiyinesi nani umsebenzi wami nje bazalwane ube inqwelo yokuthatha ivangeli ifake lo bantu mawukuthi usema-ofisini lo msebenzi we-ofisi awubuki wena njengendlela nje yokwenza imali kuphela seyizwa leyo nto kakhulukazi ubona njengenqwelo yokuthatha ivangeli ibeke la khona abantu benge balithola ivangeli ungabekwanga lapho seyibona lona bazalwane but nje khona nje sibuye la Titus uyasummarize nje kakhulu bazalwane umsebenzi wethu njengebandla and bazalwane ngiyosithi yabona izinto ezingahambelani lo msebenzi wethu njengebandla yazi silethele ukujabula ukuthi hey ake sibukeni la Titus ngimahebheri manje Titus semuva ayisemba la Titus ncwadi kaThito chapter 2 ngicela ukufunda azifunde ngizosela verse 12 noma verse 14 ithi uyasifundisa ikhuluma ngomusa kaNkulunkulu ithi umusa kaNkulunkulu uyasifundisa ukuba sijele ukungakholwa nezinkanuko zezwe sihambe ngokuqonda siyibona leyo nto nangokulunga nangokwemesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje verse 13 ithi sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu verse 14 owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke asihlambulule isizwe esingesakhe sishisekele imisebenzi emihle all right yini engicela ukufunda number 1 bazalwane Titus bona nje sifonde okula kuTitus ke manje uThito uzothi kuThito okay ngazi balanda ngesizulu fani ngiqala ngicela nje kuverse la number 1 bazalwane ngifisa sikubuke kuthiwa yinto le umusa kaNkulunkulu osifundisa yona ngamanye amazwi masisamukele umusa kaNkulunkulu nanje kumele siyenze njengamalunga ebandla siyibona leyo nto eyokuqala i-emphasize ini ubungcwele kuthiwa kumele sidele iy'nkanuko zalo mhlaba siyibona leyo bazalwane
sihlukane nesono, siphile ngokumesaba uNkulunkulu kulomhlaba esiphila kuwona. Siyayizwa lento bazalwane. Abantu abaningi bajwayele ukuthi hayi umuntu maseyifuna ukudla isono athi uNkulunkulu ongenzela umusa la asiqonde umusa. Kuthi umusa uwona senze sibe nokuphila okungcwele kulomhlaba. Umusa wamanga lo wesithethe umusa mawukuthi nje ngenza isono yindi ngigquma isono ngomusa. Umusa wamanga lowo. Umusa eqiniso bazalwane ukuthi uNkulunkulu ufuna ukungcwele. Lento unkosela uPawulu njengeyibhalela uThito ufuna ngempela ibandla liyibone. Uyayiphinda kuverse 14 uthi uJesu wayinikela ngenxa yethu ukuze asihlanze kuko konke ungalungi. Ngamanye amazwi uJesu mayeshiya izulu isifiso wayinaso ukuthi laba abazowamukela abazosinda ngomusa wakhe ukuthi bahlanzeke kuko konke ungalungi. So into yokuqala bazalwane yebandla njengebandla focus yethu yokuqala cleansing. Zothini ngesizulu? Ukuhlanzwa bazalwane. Ukuhlanzwa elisikusambo zalana sikho right. Bazalwane. Hayi this is fundayo. Mawukuthi ngifunda into ehlala ndawo nokuhlanzwa. Lento uthi akumele ngabe sayifunda la. Kumele ngabe sayifunda nje lebandleni. Mawukuthi isiphazamisa nanomsebenzi wokuhlanzwa. Yasiphazamisa. Ngempela bazalwane. Into uJesu angithi kanjani iBhayibheli nali ivesi mhlambe enginesiqiniseko ukuthi niyalazi bazalwane. Ku-Efesu chapter 5 verse 25 la ithi bayeni ithandani onkosikazi benu njengoba noJesu elithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ngisho kodwa ipheli lapho ithi ukuze alihlanze ibandla libe ibandla elingcwele elingenasici elingenabala ngisho kanjalo. Efesu verse 25 verse 27. So uJesu inhloso yakhe ngebandla. Ngoba bazalwane inhloso yebandla asiyitholi kithi, ayiveli kumdala, ayiveli kumshumayela, ayiveli kumfundisi. Ivela kuJesu umnikazi webandla. Ngisho kunjani? Amen. Ngoba walithenga ngegazi lakhe. Manje uJesu nake sambulela ukuthi mina into engiyihlosile njengabantu ngibachithela igazi lami. Ngifuna abantu bahlukane nesono. Ngifuna abantu bahlukane nesono. Bengifisa ukuthi abantu babe njengami, babe nothando. Sayibona leyo bazalwane. Ngibengifisa abantu bashisekele imisebenzi emihle. Inhloso yethu leyo. Bese kuverse 13 isithenenye into. Akuphelanga lapho ukuhlanza. Kuverse 13 ibitheni la kuthi ibithini kuverse 13 bazalwane. Sibheke ithemba elikhulu ngisho. Ikhuluma lapho ngokubuya kwesibili kaJesu. Ithi njengamanje nanti esizenzayo siphila ngcwele futhi asiphili ngcwele nje kuphela. Kodwa silungiselela ngokubuya kukaJesu. Yeah. Ibandla bazalwane. Mayelungisele ukubuya kaJesu. Into elizifundayo. Izinto esihlangana ngazo angenza isibonelo mhlawumbe lento ngesizwe kahle. Athi ngenza isibonelo. Ake sithi ayisithi mhlambe umdala umdingi uyahamba uye eThekwini. Sayizwa leyo nto nje. Asithi njengoba ehamba eThekwini, asithi yindawo nditheke esiyithandayo emnandi, ha? Asithi ahambe bese sithi ngiyahamba kodwa ngizobuya ngizonilanda nani nizongena kule ndawo emnandi. Kodwa ke manje kule ndawo engiyakuyona. Lapha ya endleleni nizodlula nihlangane namaphoyisa. Ningafiki nje eThekwini. Khona nizohlangana namaphoyisa ashaya iblock. Azofuna ama-passport. Sayizwa leyo nto? Yeah. Azofuna ini? Ama-passport. And then futhi nalapha eThekwini. Naye yenye into eshaya njengoba kwindawo emnandi ngekho bugebengu ngapho lutho. Nenye into ke bazalwane bami yazi akubhenywa ke eThekwini. Angicela necabanga manje hawu. Okay. Athi futhi bazalwane nawe okunye kokugcina. Isikhathi sokubuya kwami angizumtshena kahle ukuthi usuku luphi kanje. Kodwa nazi izimpawu. Sayibona leyo nto? Nizobona ngazo ukuthi sengizobuya ke manje masekwenzeka lokho. Thina sisele manje la emuva la eFriday. Angisithethekini ubuya kodwa uthini azosilanda. Thina sisele bazalwane uma ngaba ngempela siyafuna ukuya eThekwini. Yini kumele siyenze?
siyaqala ngama-passport angisho sitholakala kwa-Home Affairs sime kanje isikhathi ngoba asisazi sifuna nje ukuthi mayifika ufika si-ready sifuna nje ukuthi i-passport ikhona ngoba kukhona la sizodlula khona kudingeka into kanje and futhi masingenayo lento asidluli preparation njengoba kuthiwa kubheke eThekwini sizama manje siloke sihlangana into esihlangana ngayo masihlangene kanje bazalwane ake sibonisaneni singenza kanjani sinqobo ugwayi siyibona leyo nto ngoba lapha siyakhona lento ayingeni lento esibambe kangaka siyibona leyo nto manje siyahlangana senza izifundo uyayibona leyo nto sifundisa ukuthi ugwayi sihlukana kanjani nawo bese ithi bazalwane ake sifunde ngale zayimpawu ake sifunde wayithe kunento ezokwenzeka phambi ukuthi abuye mhlawumbe lezo sizobuya kaboni ake sifunde ngalezi impawu uthi usolifona ibandla kumele libheke ukubuya kaJesu ibandla so bazalwane esizifundayo siyangena kwiprofeti ezikhuluma ngokubuya kaJesu ngoba sifuna ukuba ready siyafunda ngezinto uJesu asitshele zonke ukuthi zizokwenzeka and nathi kumele sazi ukuthi siprepare kanjani izinto ezizokwenzeka singafiki isikhathi sokubuya kaJesu engenzeka ukuthi masingapreparanga vele ngesiberedi sokubuya kaJesu njengama-passport la siyafunda bazalwane so kuyafunda la ebandleni ngesabatha masingeke isikhathi ngesabatha amadoda ahlangana ake sihlanganeni bazalwane siyibuke kahle lento xayini ngesonto ekuseni sibukeni kahle ngoba nalapha ekhaya phela kumele sonke sibe ready siyibona leyo nto aningitsheni bazalwane kulezi zinto lezi ukulungiselela ukubuya kaJesu la ukulungiselela seniyibona bazalwane yakhona yabona bazalwane ibhola lingena kanjani kulezi zinto asinje siyahlangana ngempela siyenza ibhola ayisolichaya ibhola sengibuza ngempela nje ngempela mina angiboni ukuthi lingena kanjani mina ngibona ukuthi limosha isikhathi esithenge ngegazi because ziningi bazalwane kakhulu into esingazazi kufanele sizifunde ziningi izinto esikhathi sincane ingakho uPaul esithi redeeming the time uthi Paul kumele sisebenzise kahle lonke ithuba esilitholayo umsebenzi wethu ngisho nami bazalwane uthi uyofika ezulwini kuyoba khona ukudlala okwanele okamanje asikabiki isikhathi leyo nto asenze lento bazalwane nayi inhloso yethu abe seyitshena uJesu kokugcina asiyakutshena udala umdingo wokugcina athi bazalwane njengoba ke manje ngikhulume nani balayo uNohlelo ngithi ngizonilanda lapha eThekwini kungena ngemali enkulu kodwa ngikhokhile ngikhokhela nonke ngasangena lutho kodwa ngikhokhela ngaphela kuphela ngikhokhele futhi nabo bonke abanye abantu la eFryhead futhi ngiyafisa ukuthi nabo beze lapha eThekwini kodwa labanye bangifuni bengininxusa ke bazalwane ke niyongikhulumela nabo kuze kuthi mangibuya ngithole labantu ngikhokhile anginalutho ngimela ngiyafisa mangibuya labantu ngibathole uzobabhizi uloke bazalwane ngibe ngibhizi no generation nababhola nani lapho kumele ngaba ngibhizi ngiyafunda ukuthi kumele ngikhulume kanjani mangiye ebantwini labantu bathengiwe ngegazi uJesu ukhokhile angisho kanjani iBhayibheli mawufunda kuBekorinte chapter abesibili chapter 8 verse 9 lithi iBhayibheli ngoba niyazi umusa wenkosi yethu uJesu uthi wathi ecebile kodwa ngenxa yenu abampofu kuze nina ngobampofu wakhe nicebe siyibona leyo nto uthi bonke labantu okwesithathu sithe ukuhlanza cleansing holiness ukulinda ukubuya kaJesu angisho purpose yethu njengebandla and then okwesibili ukuvangela bese sikhulumile ngako vangela sayizona bazalwane and masenza lokho ubukho ngoba ubukhona bukaNkulunkulu sokuthola ngempela exabana emabandla ehlukana ingoba bazalwane sisukile la emsebenzini wethu angifuni ukutshela amanga abaningi bethu masenza okrongo sesizitshentshe lento engiyenza into ezongijabulisa laba manje enzile izinto kwangena uzangena izigubhu ziziningi base shama piano akuxatshana kanje ebandleni ipiano ikhona
piano ayilethi kujabula na ayikitya wrong ngepiano niyayizwa lento bazalwane but iyodwa ayilethi ini kujabula kube nezinto eziningi ezi-excitayo bakhama abanje amangabazalwane kuhlukene phakathi kodwa khona abantu bangakhulumi akukho mnandi nje enkonzweni politiki one way ngoba asihlangana nale lento bazalwane iyabahlanganisa abantu ngumqambo manga lento iyabahlanganisa abantu lento iyabahlanganisa abantu ngifuna ukufunda nje isicaphulo esisodwa la ngebani ngizofunda la kule incwadi umoya wesiprofeto igama la incwadi Ministry of Healing page 148 Ministry of Healing athi ngiyibhaluze manisabuka ibhodi bazalwane nikwazi ibona MH 148 ake siyingizwe angiyifunde bazalwane bendaba kuthiwa la ngifunda nge-English bese ngizame ukuyitoleni ithi the Church of Christ ibandla likaJesu the Church of Christ is organized for service sayizwa leyo nto makuthiwa i-church organization yenzelweni iyodwa kuphela into according to leyo service umsebenzi ibutho leli sekulona ibutho leli likaJesu wonke umuntu imedanga kumele abazalwane ngikhuluma lento engiyikhulumayo yingoba bakhona basebuthweni kodwa bangaki sayibona leyo nto mina umsebenzi wami nje uku-enrolla nje bazalwane asilweni kakhokhwa ithi the Church of Christ is organized for service its watchword is ministry its members are soldiers to be trained for conflict under the captain of their salvation kuthiwa amamember amalunga ebandla kuthiwa ngamasosha ukumele aqeqeshwe ukulwa izimpi zikabani zikaKristu so umuntu ongenayo la ebandleni angenje ukuthi angene ahlale phansi akhokhe itype sayibona leyo nto cha ungena ukuthi aqeqeshwe singayifundi ngiphathe elandelayo khona la lokho sekuyacaca ukuthi kushuthi ibandla kumele ngabe linama-program okuqeqesha training abantu ukuthi kuvangelwa kanjani sayibona bazalwane kumele ngabe siyafunda ibandla elikhulu kanje bazalwane ibandla elikhulu abe ngijabula la ibandla elikhulu kumele ngabe siyafunda ngempela bazalwane kuze sazi ukuthi yabona masiyiphethe inkemba masoyikhipha usika ngayo yinto esika ngempela abantu benze kuJesu seyibandla yalijulile nje kakhulu bazalwane lijulile kakhulu nako ukugcina engizokusho sizakumbula isiteni phambi ukuthi ngiyavala manje ngiyajabula ukuthi ngiyivalile impela yabo alikho elinye ivesi engilifundile mbhalo ngithe bazalwane abantu into abayifunayo bonke yini injabulo itholakala kubani injabulo kuNkulunkulu kubukho bukaNkulunkulu ebukhona bukaNkulunkulu injabulo ayikho nje indawo ayikho indlela ukuthi ayithola ngayo so kanjalo education page 124 indlela esidalwe ngayo ayitholakala kwenye indawo mawuzama uyithola kwenye indawo uzama into engenzeki yabona leyo nto and then satshela ukuthi ukubukho bukaNkulunkulu sikuthola ngani ngokumlalela uNkulunkulu intando yakhe ngamanye amazwi mangingalaleli uNkulunkulu ngizona mina sayibona leyo nto then number 2 sathola ukuthi ubukho bukaNkulunkulu sikuthola futhi ngani ngokwenza into asithume yona imission yakhe so kahle kahle mabethu sikhuluma ngesihlobo salentumayelo lesithi happiness in the mission ukujabula sikuthola ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu sayibona leyo nto jabula nje uthola umsebenzi kaNkulunkulu sawubuka umsebenzi bazalwane isamari yawo asibukanga yonke into kodwa sibuke isamari ukuhlanzwa cleansing yasi ngafunda isonto lonke nje nge-cleansing kuphela and then nokulinda ini ukubuya kwenkosi nje ukulungiselela not just ukulinda but to prepare ngoba umuntu umlindile ukuthi ungalungiseli awumlindanga wenza yakhe into wenza nje amanga bazalwane abaningi bethu asilindanga senza nje into esayithini and then ithi lana ukuvangela zonke lezi zinto zisiza ukuthola ini ipresent noma kubukho bukaNkulunkulu nawo nako ukugcina bazalwane ngizokusho ngivala
isono masingena ekuqaleni sahlukanisa umuntu nobani noNkulunkulu. Seyibona leyo nto ngendlela yokuthi uNkulunkulu wayengakwazi ukuthi abe khona la umuntu akhona. Wayengakwazi ukuthi ubukho bukaNkulunkulu bube khona la khona ini umuntu ngenxa yesono. Kodwa ngenxa yokuthi uJesu wafa, wakhokha icala elikhulu uJesu ngenxa yethu. Ngaleso sizathu ke bazalwane, siyakwazi namhlanje ukuthola ubukho bukaNkulunkulu, ipresence kaNkulunkulu. Seyizwela bazalwane? Ngoba uJesu wenze njani? Wafa. Kwa i-communication, ukukhuluma kwethu, just guqa nje sithandaza. Uyazi uma uthandaza awukhulumi nje nomoya noma nomhlaba noma nezihlahla. uNkulunkulu uyezwa. Kungenzeka bazalwane angaphenduli namhlanje angaphenduli kusasa, uma seyiphendula uNkulunkulu bangathi yabukisa. Hey, bengithi ngiyoxoxa ngibeke umuntu kakhulu. Hey, yabo eNkulunkulu yamangalisa, endawo ukuphendula umkhuleko. Yamangalisa kakhulu. But bayilona ukuthi siyazwakala masikhuleke ezulwini kungenxa yokufa kaJesu. Nokuthi nathi sikwazi ukumuza uNkulunkulu, abantu abafunda izwi kaNkulunkulu, sikwazi ukuqonda into ekhulunywa nguMoya Oyingcwele kungenxa yokufa kwabani? KukaJesu. So bazalwane, ipresence kaNkulunkulu ayizanga cheap. Ubukho kaNkulunkulu abuzanga cheap. uJesu wakhokha. Akekho umuntu akakhokhe kangaka ukuthi abe nabanye abantu. So ngamanye amazwi thina singabantu kumele ngabasenza noba yini esingayenza ukuthi siyithole ipresence kaJesu ngoba uJesu ukhokhile. Cabanga ukuthi mhlambe azimdala unomndeni oseMelika and uthathe nje usave unyaka wonke. Uyabona leyo nto? Uthi uzobavakashela ngoba ufuna ukuba nabo, angisho ufuna ukuba nabo. Save mhlambe ukuthi 100,000 enjalo nje angazi sengezisibonele. Save 100,000 uthi lapha vele uvunyelwe eMelika uthi uhlale nje izinsuku ezimbili. Uyabona leyo nto? Shaya 100,000 lapho lilende ibhalo eMelika. Ama sekumele bakulande airport, abasebhizi basesebhuleni abanye. Uqala ubalinde. Balinde. Lapho uyahamba 2 days kuphela 100,000. Hayi mase bekulandile bafika bakudropa off, bakushiyele lapha bathi ayinake ekhaya na endlini, kodwa ke baba nabanye mhlawumbe abanye abashani bathi malume kunabangani bethu nje besithe sizobabona. Uyabona namhlanje ntaba awukuhlale la siyeza manje bahambe baye bangani bafike usuku sewukhathele nawe sewozela. Lapho uyacabanga labantu bayangithanda ngempela. Ngikhokhe kangaka ukuthi ngize ngibe nabo. Yonke into iyaqala. Hayi ukuthi it's fine. Seku day 1 sewulahlekile dlala ibhola bayobona bangani it's fine. Mhlambe ke kusasa ke bangilungiselela wangibathelile phela ukuthi ngiyeza. Bayazi futhi ukuthi ngikhokhile. Awukuthi kuvuka kusasa oqala uye emsebenzini. Omunye ayivele ubone. Baze bahlangana nama sekuye emsebenzini ama-awambalwa. Sekuyahlangana sekukhulwa nje kancane sekumele uqoqoqwe vele kumele bakuse airport sekuphelile isikhathi. Lapho uhleli uyazi ukuthi labantu ngabe bayangithanda ngempela yini. Ngikhokhe kangaka ukuzobabona. Akubafikele emqondweni ukuthi ngiyabathanda. Khona umuntu angakhokha 100,000 nje uzobona 2 days. Akubafikele ngiyabathanda labantu. Akekho bazalwane umuntu akakhokhe njengoba uJesu wakhokha ukuthi abe nathi. Kodwa abanye bethu ngesikhathi la uJesu efuna ukukhuluma nathi sibhizi namafoni ekuseni noma kunzima ukuvuka sisalele. Seyibona leyo nto? Ungenzani khona umuntu mdala wami athenge i-airtime asithi kule England athenge i-airtime mhlambe i-airtime yakho lokufuna le ephesheya eEngland u-3,000 a minute. Seyibona leyo nto? Uthenge nje uthi ngithenge nje mhlambe u10 minutes ukhokha u30,000. Uthi yamfonela nkosikazi wakho mhlambe eEngland aliphendule ngempela athi ocela ubambelela isithando sami yazi kunangi makhelana la uzangibuza ukuthi yahamba imali 30,000. Akekho bazalwane into akakhokhe njengoba uJesu wakhokha ukuthi akwazi ukukhuluma nathi futhi akwazi ukuba nathi. Ningazithi uJesu wakhokha ngokufa kwakhe kuphela. Mafunda incwadi kaMateyu chapter 20 verse 28 uthi uJesu uze emhlabeni hayi ukuthi azokhonzwa kodwa azothini azokhonza futhi anikele ukuphila kwakhe kube isihlengo sabaningi. Siyabona leyo nto? So ngisho ukuphila kaJesu impilo yakhe kwakuyinkonzo yinto wayikhokha lapho ezalwa uJesu bazalwane. Wazalwa ngendlela ebuhlungu kakhulu ngoba uyakhokha icala lethu.
akekho umuntu namanje okazalwe esibayeni samahashe ikhona la kuthini uJesu inkosi yezulu ezale esafike emhlabeni ngoba uyathi uzokhokha impilo yakhe iyakhokha. Akekho umuntu owazi njengoba uJesu wazala seyikhulile ke seyiphila uyaxoshisa eGibhithe uyabuya impilo enzima seyimdala futhi uJesu sekumele manje avangele ezokwenza lento ke manje ezokwenza ngempela naku bamthatha amawashing cabanga umdala kanje kube khona into zokugxabhula kanje uthi ayikho lento enkulumayo jikijele lapha bafuna ukubulala manje. Impilo kaJesu bazalwane yayimpilo enzima ngendlela emangalisayo. Kulabantu lathina esikhalayo esiyahlupheka ithe indonga zalami seziyadingeka oja kungcono sinemizi Jesu ayingenamuzi. Mafuna incwadi kaJohn chapter 7 verse 53 ithi iBhayibheli kasection ilanga akuzoshona ilanga namhlanje sonke siyemakhaya. Ithi iBhayibheli uma sekusection ilanga ithi wonke umuntu waya emuzini wakhe. Ivesi elilandelayo lithi uJesu waye entabeni emnqo. Wayengenawo umuzi okuthiwa wakhe soyabona. Phezulu nkazalwane uJesu lapho ubhizi yakhokha. Wakhokha uJesu waze wafa ukufa kuyihlazo ngenxa yethu. Abantu bemthufela ngamathe ebusweni. Akekho umuntu bazalwane akho kanje ngoJesu. And njengoba ekhokha uJesu ayifisa ukuba nani nathi. Kusukela la emhlabeni and then ngendlela egcwele ezulwini. Kuyanxusa ke bazalwane. Asingenzi izinto ezokwenza ukuthi uJesu angakwazi ukuhlala ngathi. Kube khona umuntu uJesu seyikhokhe kanje ozokhetha nje iboyfriend. Omunye uzokhetha nje igirlfriend. Omunye uzokhetha nje umsebenzi mhlawumbe. Siyabona leyo nto. Uyazi uJesu uthini bazalwane? Uthi uma ngaba isandla sakho sokudla sekunene sikenza ukuthi wone uthi senze njani sinqume. Uyazi abantu bezwa lento babemangela beqala ukuzinto kanje. Uthi sengaze ngihlwa nesandla sami ngale zasikhathi isandla kwakumsebenzi wawukuphila komuntu ngoba ngale zasikhathi angasebenzi ukucofa amakhompyutha. Umuntu it's either icarpenter shaya uwo wakhe ngamaplangi okanye umunye uyakhupha umunye uyakhe sayibona leyo nto iskills sisesandleni. Ozithi uJesu lapho khona iskill sakho lento phila ngayo awukuthi yakuhlukanisa nezulu nquma leyo nto. Kuyazwakala bazalwane ukhokhile kakhulu uJesu icala elimangalisayo besinalo konke manje bekumele ngaba kuza kuthina sekuye kuJesu. Ngiyanxusa ibazalwane siyinikele kuJesu kakhulu. Sizocula ingoma unumber 56 emva kwalokho bazalwane ngizona nje isimemo nje esilula nje ngifisa nje ezicula ingoma sicabange ngempela ukuthi sifisa ukwenzani ngempela ngeimpilo zethu. Siyambona uJesu ekhokhile. Kodwa siyazibona izinto empilweni zethu ezimvalela uJesu angakwazi ukuthi adlalena nathi abe nobudlelwane nathi. Abe nathi nje uJesu. Decide namhlanje senzani ngalezo zinto. Singathola nje ingoma 56. Amen. Manje bemhlophe nje amakhanda wethu siwathobile amehlo siwavalile lesimemo nje ngifuna ukusenza ngifuna nje imemo eziwu3 sivalile amehlo sithobisile amakhanda kuze ngabikho bona omunye umuntu nje acabange nje ngokwakhe kuphela. Bazalwane simemo nasi sokuqala uma ngaba khona umuntu othi Nkosi ngiyabona uyafuna ukungijabulisa uyafuna ukungenza intokozo kodwa kunezinto empilweni yami ezikuvalelayo ukuthi wena ungabikho nami ipresence yakhe ingabikho kumina. Ezinye mhlambe ngenzeka ukuthi esikhulume ngazo la nje sikhuluma namhlanje mhlambe ezinye azikhulunywa ngazo kodwa umuntu uyazazi nje umoya ingcwele usebenza kuyena. Uma ngaba kunomuntu osho kanje ukuthi Nkosi ngicela ungisize ngihlukana nalezi zinto ngicela phambi isandla. Bangumuntu Nkosi kunezinto ngempela ezivalile ipresence yakhe empilweni yami. Cela ungisize ngazo
ngicela umuntu onjalo bazalwane nawe angifuni ukubona zonke izandla. Ngifisa ukubona izandla zabantu kuphela. Abathi Nkosi ngicela usizo. Nami ngizozama ngako konke nginakho ukuhlukana nezinto ezihlehlisayo nemuva ukuthi ngabike empilweni yami. Simemo lesibazalwane isikhathi siphelile. Asikho isono kuJesu angasithetheleli. Mawufunda kwincwadi kaHosea chapter 13 verse 9 uthi uNkulunkulu Israyeli uzibulele. Kodwa kimina likhona ithemba lakho. Seyizilonto umuntu hayi kofayo oseyizibulele wazimosha. Wayidayisa emhlabeni, wayidayisa esonweni. Uthi uJesu kumina likhona ithemba lakho. Sikho bazalwane isono kuJesu angasithetheleli. Umuntu othi Nkosi ngiyacela ungithethelele. Ngiyacela nje ukuthi ngihlukane ungisize ngihlukane nalezi zinto isandla siphakame. Okwesibili bazalwane sikhulumile ngomsebenzi. uNkulunkulu afisa siwenze njengebandla. Umsebenzi ukuthi ngixabane nesono empilweni yami, ngihlukane nesono. Umsebenzi uthi ngilungiselele ukubuya kaJesu. Ngifunde okumele ngikufunde ngenze kumele ngikwenze. Nomsebenzi uthi ngivangele. Umsebenzi wethu lo bazalwane. Umuntu othi Nkosi bengingawenzisi lo msebenzi, ngiyafisa ungisize ngikwenze. Ngiyafisa ukuyinikela ekwenzeni lo msebenzi. Whether ngiyephi noma ngisesikolweni noma ngisemsebenzini, ngifisa ukuthi ngenze lento ngithume yona Nkosi. Cela umuntu onjalo aphakamisa isandla nonjalo. Okulokhu Nkosi ngicela ungisize ngenze lokho nje. Bazalwane kokugcina. Isikhathi siyaphela bazalwane. Bengiyocela mawukuthi ukhona ofisa ukuthatha isinqumo esithathwe ubaphakathi. Othi bengimane ngivakasha, ngimane ngiza la enkonzweni, kodwa namhlanje nami ngiyafisa ukuthi nje ngibe yilunga lebandla likaJesu. Ngibona uJesu into ayenzile ngenxa yami. Mawukuthi khona onjalo bazalwane, ngicele yena asukuma angaphakamisi nje isandla. Ngicela mawukuthi khona onjalo othi Nkosi ngifisa nami ukwenza njengoba phakathi enzile, ngiyinikele ekuthini nje ngibe yilunga leli bandla. Bengilo ngivakasha kodwa manje ngifuna ukuyinikela ngokuphelele. Makhona onjalo ngicela asukume. Makhona onjalo ngiyafuna ukuyinikela ngibe ingxenye yaleli bandla. Makhona onjalo ngicela asukume. Sizokhuleka. Siphela lapho bazalwane izimemo zethu. Singadlulwa bazalwane leli thuba. Lingangafiki. Singadlulwa leli thuba lingangafiki. uNkulunkulu uyazibona izandla. Ake sikhuleke. Nkosi yezulu. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Simanga somthetheleli. Siyakubulela Nkosi kakhulu ngegazi lachitheka ngenxa yethu. Uthi nangoku Nkosi liyakwazi ukusihlamba kuwo wonke amabala. Sibulela Nkosi indlela nje Nkosi osithande ngayo. Uze ukhokhe icala elingaka Nkosi, siyakubulela kakhulu. Ngiyacela Nkosi izandla zabantwana bakho uyazibona. Bengicela kakhulu Nkosi yezulu ongathi ungasebenza ezinhliziyweni zabo ubapha amandla. Izwi lakho Nkosi liyatsho lithi ngaphandle kwakho asikwazi kwenzani. Singaphakamisa izandla senze konke kodwa Nkosi uba wena ungeneleli sizohluleka. Ngiyacela Nkosi nje ngicela ukuthi ubancede abantwana bakho nabo ba-cooperate basebenzisane nawe Nkosi kuwo konke okusezinhliziyweni zabo abafisayo Nkosi ukuthi kwenzeke. Bephakamisa izandla. Please Nkosi yezulu. Cela ubancede benze konke abangakwenza nabo emandleni wabo ukuze Nkosi utshintshe izimo empilweni yabo. Siyazi ba Nkosi njengoba usazi ba wena asikwazi ukuzenzela into, nawe Nkosi uzoxoxa ubona besenze nawe uzongenelela. Please Nkosi yezulu. Ngicela kakhulu sihlukane Nkosi nokuvila. Ngicela usiphe isibindi sokulwa Nkosi kule mpi yesono. Ile mpi Nkosi yokulwa noSathane. Ngicela sincede singamoyiki uSathane. Ngoba Nkosi wena uthi uyakwazi ukusikhusela. Ngendlela emangalisayo futhi xa kuvale wena uSathane akwazi ukungena. Siphe isibindi Nkosi yezulu ngiyacela. Ngiyacela Nkosi kakhulu nabanye baphakamisile for Nkosi ukwenza umsebenzi wakho. Nami Nkosi ngiyaphakamisa. Ngiyacela Nkosi uncedo kakhulu. Siyacela nje sonke uncedo Nkosi lo msebenzi Nkosi mkhulu futhi ya Nkosi nje sidinga uncedo olumangalisayo. We need special help Nkosi. Sicela umoya wakho ingcwele asikwazi ukwenza into Nkosi. Singafundisa sishumayele awungekho umoya wakho ingcwele asikho Nkosi inhliziyo yethu yokukhuleka. Esicela Nkosi uncedo olumangalisayo
Alusincede nathi Nkosi sizinikele nyani kulo msebenzi ixesha esinalo silisebenzise kuba Nkosi silole Nkosi izikhali zikamoya. Sifundisane sabelane Nkosi indlela esingenza ngazo Nkosi ngoba Nkosi i-price nje ebhatele imangalisa kakhulu. Sincede Nkosi kuphela ukuvila ezinhliziyweni zethu. Futhi Nkosi usincede singabikho busy kakhulu ngeprogram zethu njengebandla ngendlela yokuthi Nkosi side silibale ngeprogram zezulu. Siyacela Nkosi izulu kakhulu ngathi ngosincede nje kube zezi zakhe ezihamba phambili kuwo konke Nkosi. Sipe ngokuhlakanipha sicela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be